ngicela ukuqala ngokuyifunda le section ende then ke sobe sesingena kuyona. 1 Thessalonians chapter 4. Ngicela ukufunda verse 13. Kepha asithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka ngokunjalo ke uNkulunkulu uyakubaletha nabaleleyo kuJesu kanye naye ngokuba sikusho lokhu kini ngezwi lenkosi ukuthi thina esisaphila sisasele kuze kube sekufikeni kwenkosi asiyukubandulela ngempela abaleleyo ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo lengilosi enkulu nangecilongo kaNkulunkulu abafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala lapho ke thina esisaphila sisele siyakuhlwithwa kanye nabo emafini sihlangane nenkosi emoyeni siyahlala nayo njalo inkosi ngakho ke duduzanani ngalawa mazwi. Chapter 5 verse 1. Bazalwane mayelana nezikhathi nangemizuzu aniswele ukulotshelwa ngakho ngokuba nina luqobo niyazi ukuthi usuku lwenkosi luza njengesela ebusuku uma bethi ukuthula nokuhlala kahle khona ukubhujiswa kuyakubazuma njengemihelo ifikela okhulelweyo kabasoze baphunyuka. Kepha nina bazalwane anikho ebumnyameni ukuze lolo suku lunifice ningazelele njengesela ukuba nina nonke ngabantwana bokukhanya nabantwana bemini asibo abobusuku noma abobumnyama. Ngakho-ke masingalali njengabanye kodwa masiqwashe sizithibe ngokuba abalalayo balala ebusuku nabadakwayo badakwa ebusuku. Kepha thina esingabemini masiyithibe sifake izivikelo sesifuba sokukholwa nesothando isigqoko sibe yithemba lokusindiswa ngokuba uNkulunkulu akasimiselanga ulaka kodwa ukuba sizuze ukusindiswa ngeNkosi yethu uJesu Kristu owasifelayo ukuba noma siqwashile noma silele siphile kanye naye. Ngakho-ke ukuzelanani nakhane njengalokhu nenza. Amen. Ngifuna sihlaziye le ndaba ende ngaphansi kwezihloko ezintathu. Okokuqala ngifuna sibone ukuthi uNkulunkulu akafuni sidangale ngokweqile uma sishonele. Akafuni uNkulunkulu sidangale njengabantu abangenalo ithemba lapho sishonele. Okwesibili sizobona ukuthi uNkulunkulu abantu abamaKristu abashonelwe bazoba khona uma uJesu ebuya bazovuswa futhi bahlanganiswe noJesu kanye nabo bonke abanye abazalwane ababe besaphila. Sibone ukuthi iyokwenzeka kanjani leyo nto bese ke okugcina sibuka ukuthi iyokwenzeka nini leyo nto maqondana nezikhathi yini esingayisho ukuthi iyokwenzeka nini. uNkulunkulu akafuni sidangale ngokweqile ngoba abantu abashonayo abamaKristu bayoba khona ekuvusweni kwabafileyo babe kanye nenkosi uJesu mayibuya nathi sibuye sibumbane kanye nabo sibone ukuthi leyo nto iyokwenzeka kanjani nokuthi iyokwenzeka nini. Into eqala ngifuna nje ukuyinotha ngaphambi kokuthi singene ekubukeni lamavesi zikhona izinto eziphathelene obviously nokubuya kaJesu kule ndaba
futhi abazalwane babuye bangavumelani ngazo. La ekukhanyeni kunama-views amathathu esiwamukelayo. Iyodwa kuphela i-view maqondana nendaba zokubuya kukaJesu esingayamukeli ekukhanyeni. Ile view ethi ukuvuka kwabafileyo nokubuya kwenkosi sekwedlule sekwenzekile. uPaul ku-2 Timothy chapter 2 usiyala ukuthi into enjalo iyalimaza ibandla. Abantu abathi ukuvuka kwabafileyo sekudlulile kuyadestroya ukukholwa kwabazalwane, ngakho asibamukeli ababona ngaleyo ndlela. Kodwa zonke lezi indlela maqondana nokubuya kukaJesu engingazukungena kuzona kakhulu namhlanje, kodwa ngizoyithinta la ezenza kube nomehluko endleleni esiqonda ngayo lamavesi khona. Ngizokubalulela nje kafishane ukuthi indlela lezi ezintathu zithini kulezo indawo oku-apply kuzona. Kodwa la ingxile khona namhlanje akusikhona ukuchaza indaba zokubuya kukaJesu in general. Ngifuna ukuhlala kulomqondo uPaul anawo njengoba ebhala. Ngifuna ubone ukuthi uzama ukwenzani, nathi bese siyasizakala ngalezi zinto azama ukuzenza uPaul ukuze siphume kulwa mqondo ukuthi indaba zokubuya kukaJesu amathambo okubanga izinto zokuhwebhana ngazo. Cha, izwi kaNkulunkulu manje sibhalela ngezinto ezizokwenzeka in the future kusuke kunenhloso yokwakhiwa kwebandla. And in this case abazalwane beseThessalonika babedidekile bexakekile ngoba abantu bayashona, bayazi ukuthi uJesu uzobuya azolanda ibandla lakhe, kodwa abazi bacabange kanjani nalabantu ababhizi beshona uJesu engakabuyi. Babe ama-pagans eThessalonika, babe before kufika ivangeli babekholwa izithixo zaseRome nezithixo zamaGreki, and kulezo inkolo babengakholelwa endabeni yokuvuka kwabantu ekufeni. So-ke yayingekho le concept ikubona ukuthi njengoba umuntu efa usazophinde avuke. Ngakho uma uJesu ebuya lowo muntu uzovuswa, uyoba khona uma uJesu ebuya, ayikho into ezomphuthela njengoba efa manje. Ngakho uPaul ubhala ukubaluleka ngalokho. Ngenxa yokungabe nalokwakulwazi uya-understanda kwakuba njani uma kushona umzalwane, kushona unkosikazi wakho, kushona umyeni wakho, kushona ingane yakho noma abazali bakho abakholwayo. Usizi umuntu abanalo ngoba esebona ukuthi njengoba befile nje kuphelile ngabo, angisophinde ngibabone lo Jesu obuyayo ezolanda ibandla, bona sebephuthelwe lokho, akanaso isithombe sokuthi njengoba befa nje kuzokwenzakalani kubona. Ngakho babe senhlungwini abazalwane besosizini njengoba abanye babo babeshona. uPaul ubhalela ubaduduza abazalwane. Amavesi lawa okumele abaduduza abazalwane, kodwa ubaduduza ngemfundiso. Akafani nabantu bezoduduza la kushonwe khona beduduza ngamanga, basho noma yini nje ezokwenza umndeni ufudumale. Noma baziwa umuntu oshonile ukuthi ubengafunela ukuthi okuhlangana noNkulunkulu, izono zakhe bezingaxolelwe, kodwa mabeduduza abantu bethi hayi sonke siye endaweni engcono, siyambonga uNkulunkulu ukuthi manje inhlungu iphelile, usesekuphumuleni. Kusho ngisho abazalwane beduduza ngamanga. Kodwa izwi kaNkulunkulu mali lisiduduza ngokusinikeza izinto ezibambekayo eziyiqiniso esikwazi ukwakhela phezu kwazo, khona sizoba nokugqugquzeleka nokududuzeka ngempela uma sishonela. Asibuye ukuqala kusukela kuverse 13. Into yokuqala ngifuna siyibone, uNkulunkulu akafuni sidangane ngokweqile uma kushona abazalwane, ngoba bazoba khona uma uJesu ebuya, bazobe beyingxenye yaleyo event. Verse 13. Kepha sithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo. Abalalayo kuchaza abantu abashonayo, kuthiwa balele ngenxa yokuthi umzimba mawufile ubukeka sengathulele mawubuka. Akusiyo into lekhuluma ngomphefumulo womuntu, awulali umphefumulo womuntu uma umuntu efa. Abazono zabo ixolelwe, abakholwayo immediately baya ekukhoneni kwenkosi ezulwini. Izono mayingaxolelwe immediately umuntu uya eHadesi, okwindawo efana ncamashini nesihogo, la abantu behlawula khona ngenxa yezono zabo ingunaphakade. Kodwa kuthiwa balele ngenxa ukuthi umzimba ubukeka sengathi ulele. Nokuletha umqondo kulabo bakholwayo
ukuthi basazovuswa. So ke i-temporary lento yokufa kwabo uma uJesu ebuya bazovuswa ngenxa lokho uthi uPaul balele akathandi uNkulunkulu singabi nalo ulwazi maqondana nalo ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba. Ukwazi ngokuthi kuzokwenzakalani kubazalwane abalalayo kumele kusenze singadabuki njengabanye abangenalo ithemba. Bese ngichaza ukuthi izinkolo zakulezi indawo zazingenalo leli themba lokuthi abantu abafile basazovuka, ngakho babedazuluka abantu bedabuke babe in despair ngoba bazi ukuthi kuphelile ngalabantu abashonayo. Kodwa thina uNkulunkulu ufuna noma sidabuka ngendlela eyehlukile kunabantu abangakholwa. Amen. Ngiyacela ukuyigcizela naleyo bazalwane ngoba iyanda indaba yenkolelo yokuthi noma ngeke ukuthi abantu abagcizelela ukuthi abazalwane kumele nabo badabuke. Kuyiqiniso lokho. uJesu wakhala inyembezi ngesikhathi uLazaro eshonile mayebona abesifazane odadewabo baLazaro belila. Kubuhlungu kushonelwa futhi kumele ukuthi sidabuke. Kodwa kuyiqiniso ngokwaleli verse ukuthi ukudabuka kwabazalwane makushone omunye umzalwane kakumele kufane nokudabuka kwabantu abangakholwa noma ukudabuka okubakhona makushone umuntu ongakholwa. Ngakho asilamukelele iqiniso bese siyali-applya mase ifika lezi zikhathi. Umzalwane udabuka njengomuntu onethemba lokuthi lo fayo usazovuswa ekubweni kaJesu, ngisazombona. Ngakho akakhali njengomuntu osekuphelile nje. Uyayinqanda umzalwane, uyayikhumbuza lamaqiniso, uyayiduduza njengalokhu uPaul enza ngalamaqiniso ukuthi uJesu uyabuya, umzalwane wami, umyeni wami, unkosikazi wami, umntwana wami, uma wami, bakwami, njengoba ngimngcwaba manje usazophuma la ethuneni, ngisazombona, sisazohlangana sibe ndawonye. Ngakho ngikhala njengomuntu owazi ukuthi lento i-temporary, into esikhashanyana. Amen. Singayidedeli bangcwele, simhlaze uNkulunkulu endleleni esikhala ngayo mase sishone. Amen. Uthi kuverse 14 ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wavuka, and yebo siyakholwa lokho. Paul akathathi ngasileli bandla yakhe ngabaza lokho njengebandla laseKorinte. Uma sikholwa lokho ukuthi uJesu wavuka, ngokunjalo ke uNkulunkulu uyakubaletha nabaleleyo kuJesu kanye naye. uNkulunkulu wamvusa uJesu emva kokufa, ngakho bonke abalele kuJesu bayovuswa njengalokhu noJesu avuka. Ngelanga abuya ngalo uJesu, uNkulunkulu uyakubaletha nabo avuse imizimba yabo, imiphefumulo yabo ihlangane nemizimba yabo, bayophila bonke abantu abafile befe bekholwa uma uJesu ebuya. Umbuzo wesibili, iyokwenzeka kanjani yonke leyo nto? Into yokuqala sibona kuverse 15 uphendula lo mbuzo ukuthi sinezwi likaNkulunkulu maqondana nalezi zinto, ngakho singaba nesiqiniseko ngazo. Kuverse 15 ngokuba sikusho lokhu kini ngezwi lenkosi ukuthi thina esisaphila sisasele kuze kube sekufikeni kwenkosi asiyukubandulela ngempela abaleleyo. Sikusho kini lokhu ngezwi lenkosi, ngamanye amazwi into eyiqiniso le esimele ukuyamkela singayingabazi. Noma abantu abangakholwa beyihleka usulu indaba yokubuya kaJesu nendaba yokuvuswa kwabafile, namaGreki ayenjalo ngaleyikhathi, nezikhathi esiphila kuzona zinjalo. Uzathi uPetru kwenye indawo ngey'nsuku zokugcina kuyofika abantu abahlambalazayo bathi kuphi pho ukubuya kwakhe, ngoba selokhu umhlaba waqala izinto ziqhubeka nje zonke ngendlela efanayo, asikaze sibone into efana naleyo. Bese uPetru kodwa bayakhohlwa ngamasibomu ukuthi lo mhlaba waqala uNkulunkulu wake wawubhubhisa ngamanzi. Bayalibala ngamasibomu ukuthi indaba yokubhujiswa komhlaba uNkulunkulu engenelela emhlabeni ngendlela emangalisayo yakayenzeka. Wake wawubhubhisa umhlaba kwagcwala amanzi, kwambozeka zonke izintaba, kwafa yonke into ephilayo ngaphandle kwalezi ezayisemkhunjini. uNkulunkulu ayithe uNoah akawakhe. uNkulunkulu wake wawubhubhisa umhlaba futhi uzophinda ubhubhise, kodwa this time ubhubhise ngomlilo.
kodwa baningi abantu abanjalo abakungabazayo abenza kube sengathi inganekwane masikhuluma ngokuvuka kwabafile nokubuya kukaJesu, kodwa thina sinezwi lenkosi elisho njalo. Usho njalo uPaul. Sikusho kini lokhu ngezwi lenkosi. Uthi-ke thina esisaphila sisasele kuze kube sekufikeni kwenkosi. uPaul uyayicabanga ukuthi kungenzeka mhlawumbe uJesu abuye naye esaphila nalabazali beseThesalonika besaphila. Uthi uma kwenzeka lokho uJesu ebuya besaphila, abayibandulela ngempela abaleleyo, abayukuhamba phambili sengathi ukufaka kwi-disadvantage ma uJesu esebuya. Kodwa kahle kahle abaleleyo ibona bayohamba phambili njengoba ezosichazela manje. Thina esiyobe siphila uma uJesu ebuya sisaphila siyolandela ngemumva emva kwalaba abashonile. Umuntu oshona uJesu engakafiki, umuntu okholwayo oshona uJesu engakafiki, akekho kwi-disadvantage. Ayikho into amele ukudatukelwa ngayo, ayikho into amele ukukhalelwa ngayo. In fact, engathi ubhalela ngendlela ukuthi engathi siyafisa nathi ukubayibona uJesu mayibuya kuyohamba bona phambili abantu asebefile uma inkosi isifika. Bese yayichaza ke lento ukuthi yokwenza kanjani verse 16. Ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengilosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu, abafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Inkosi uqobo, hayi isithunzi sayo, hayi umoya wayo, hayi into efana nayo. Inkosi uqobo iyakwehla ezulwini, yakhuphuka after 40 days evukile ethuneni, wakhuphuka ngefu. Abafundi bakhe bembhekile babona ingilosi isimile ithi kubona, madoda naqolozela phezulu, lo Jesu okhuphuka kanje uyobuya kanje futhi. Inkosi uqobo iyakwehla ezulwini, and mayehla iyokwehla ngezwi lenhlokomo. Mhlawumbe iyobe imemeza ubona laba bafile ukuthi abavuke emathuneni njengalokho amemeza uLazaro efile, wathi Lazaro phuma. Nangempela uLazaro wavuka ethuneni. uJesu esinikeza i-taste yokuthi lento yokuvuswa kwabafile yokwenza kanjani. Singakhohlwa nalokho ukuthi useke wabavusa vele uJesu abantu abafile esasemhlabeni, kakusinto emangalisayo ukuthi uyobavusa mayebuya ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengilosi enkulu. Mhlawumbe uyothi akumemeza ingilosi la kuthiwa ngephimbo le-archangel, mele sidlulise nje ingilosi enkulu. Asiwazi kama-archangel amaningi. Uma kuthiwa nje kodwa archangel khulunywa ngamazinga la engilosini, kuney'gaba zey'ngilosi ukuze kukhulunywa ngamaserafi, ngamakherubi, kukhulunywe ngama-archangel. Kodwa iyodwa besizwa ngayo uMichael kuphela encwadini kaJude verse 9 kuthiwa uyi-archangel. Kodwa encwadini kaDaniel chapter 10 siyathola umqondo ukuthi ngenzeka akhona namanye ama-archangels, iy'ngilosi eyinkulu ngokwe-rank kunezinye iy'ngilosi. Enye-ke yaziyomemeza ngezwi elikhulu uma uJesu ebuye, mhlawumbe ngenhloso ukuthi kuzwe wonke umuntu, laba abafile bezwe bavuke emathuneni, nathi sisaphila siphakamise amehlo. Khona necilongo likaNkulunkulu engicathi lokudonsa i-attention umhlaba wonke uyobe ubhizi ngezinto obhizi ngazo. Uma uJesu ebuya kuyokhala icilongo elikhulu ukuze sonke siphakamise amehlo, la umsindo oqhamuka ngakhona siyibone indodana yomuntu iza enkazimulweni kayise ngelanga yokuya ngalo. Icilongo lokudonsa i-attention nokumemeza ukuthi akuhlangane. Encwadini ka-Exodus kuchapter 19 uNkulunkulu wakwayenza leyo nto mayehla entabeni yaseSinayi, uIsrael esase-desert ebheke eKhanani. Ngesikhathi uNkulunkulu ehla ebiza uIsrael ukuthi awubheke entabeni-ke manje uzolalela uNkulunkulu usondele, kwakhala icilongo elikhulu lalokhu likhuphuka nje ngevolume, likhuphuka ngevolume, abantu baze bathuka basaba. Mhlawumbe lelo cilongo lishawa ingilosi, uNkulunkulu uyobe efuna wonke umuntu aqaphele. Ingakho iBhayibheli kwelikhuluma ukuthi mayebuya wonke amehlo ayakumbona, ngisho abambulelayo bayombona uJesu, ngoba kuyobe kuyi-event edonsa i-attention yomhlaba wonke uma yenzeka. Ingakho ngale singathuki uma bethu ubuyile. Usho njalo uJesu
uthi mabethi kunina nami lapha edesert nami lapha ehlathini kuphi uthi ngabo bakholwa ngabo banaka ngoba njengalokhu umbani ushaya ngase-west udwebe uye east kuyoba njalo ukubuya kukaJesu umhlaba wonke uyokubona ngamehlo akekho yaqhweba omunye ukuthi buka sekwenzekile uthi-ke makwenzeka lokho abafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala thina sisalindile sisabheke phezulu siyobona ngabo sebekhuphuka abantu abafile uma ubaba undodana umkhwenyana umakoti owashona uyovuka kuqala ngalelo langa hayi ukuthi disadvantage bona baku-advantage abantu abafile befele enkosini inkosi ingakabuyi singakhali ngokweqile sibadabukela sengathi khona into embi kangako eyenzekile kubona bese thi-ke emva kwalokho nathi siyolandela kuverse 17 lapho-ke thina esisaphila sisasele siyahlwithwa kanye nabo emafini sihlangane nenkosi emoyeni siyohlwithwa siyokhuphuka la emhlabeni sihlwithwe nathi siye phezulu emafini sihlangane nenkosi kanye nabo bonke akade befile enkosini kuyoba nokuhlangana kuyoba ne-meeting kuyoba no-congregate lapha phezulu emafini naleyo nto ayimangalisi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuvala igravity uJesu wakhuphuka kanjalo nje wayewumuntu enomzimba njengathi wakhuphuka abantu bembhekile eyaphezulu ngefu uNkulunkulu uyokwenza kuthina sonke esikholwayo lokho ngelanga ayobuya ngalo siyokhuphuka sihlwithwe sihlangane kanye nabo bonke abaqeda ukuvuswa emathuneni sihlangane nenkosi emoyeni amen now ke la ngaphambi kokuthi siqhubeke ziyaqhamuka-ke iy'mpikiswano embijana la ukuthi after leyo nto sonke sisavumelana la kuze kube kulesi sigaba lesi la oqala khona impikiswano ukuthi kwenzekani-ke emva kwalokho khalela icilongo lashiya iphimbo elikhulu bavuka bazane emathuleni sakhuphuka nathi esingakutshelwa la ukuthi siyoqala siguqule isimo uPaul uyatshela kwabaseKorinte 15 ukuthi le mzimba esinayo yoguqulwa nathi ibe misha njengale laba abashoni laba abayovuka ngayo ifuze okaJesu umzimba sihlangane phezulu bese kwenzakalani ila-ke abazali abaphambana khona abanye bakholwa ukuthi uyobe seshawula ivesi uJesu abuyele emazulwini kanye nebandla lonke kuqala isikhathi somphika iKristu abuyeke after 7 years abanye babona ukuthi bayokhuphuka bahlangabeza inkosi emoyeni bese behla naye inkosi beze emhlabeni nalokho akusiyinto okunzima ukuyikholwa ngoba lamagama uPaul awasebenzisayo okufika kwenkosi ayisetshenziswa for ukufika kukaSiza uemperor waseRome uemperor waseRome asebeqala ukumbiza ngoLord uma ezovakasha endaweni kwasenzela igama ukuthi uyeza is coming and mayefika noma ezinye izikhulu babephuma abantu baye emasangweni edolobha bayohlangabeza isikhulu esizayo bese bengena nasisikhulu sasingaqhamuki nje sithwabaza sodwa sasiphuma siyohlangabezwa bese bengena naso so nalokho kungenzeka ukuthi njengoba uJesu ehla abazali bekhuphuka bese kuyehliwa-ke uJesu ezothatha umbuso phezu komhlaba khona babona kanje khona babona kanje namhlanje angikho ekuchazeni lezo zinto noPaul futhi akekho la khona uPaul uverse 17 mayithi siyakuhlala nayo njalo inkosi ngakho-ke duduzanani ngalamazwi abafile angeke baphuthelwe yilutho sisazoba ndawonye sisazoba noJesu sonke kusazoba mnandi ngakho lo oshonelwe akaduduzwe ngalamazwi ukuthi ungakhali kakhulu mzalwane khala mbijana kubuhlungu siyazi kodwa khumbula ukuthi usazovuka futhi sisazoba ndawonye ekubuyeni kwenkosi amen sasududuzane ngalamazwi number 3 izokwenzeka nini-ke lento uyavela lo mbuzo naturally uma ukhuluma ngalezi zinto when will these things happen asiyeke kuverse 1 chapter 5 anizakhumbula ukuthi makubhala iBhayibheli ayingekho ama-chapter uPaul wabhala nje incwadi ephelele kwi-scroll
engenawo chapter 5 verse 1 verse 2 kanjalo ama-verse nama-chapter kwangena ngesikade abazali bezama ukusilekelela ukuthi sikwazi ukuthi sikhuluma ngaliphi ivesi base bayi-eda iy'namba kodwa uma uPaul ebhala uverse 1 ka-chapter 5 wawuqhubeka nje uverse 4 chapter 18 kwakuyinto eqhubekayo. Kubalulekile ukukhumbula lokho. Izokwenza kanjani-ke lento? Into yokuqala esibonayo uPaul uyabakhumbuza into abayaziyo ukuthi lolu suku liyofika kungazelele muntu. Kuverse 1 bazalwane mayelana nezikhathi nangemzuzu aniswele ukulotshelwa ngakho andinga ukubhalelwa ngaleyo nto ngoba futhi wabafundisi eThesalonika ngokuba nina luqobo niyazi ukuthi usuku lwenkosi luza njengesela ebusuku. Now nalapho sonqhubeka kakhulu kuba khona ababona sengathi leliya gama elithi usuku lwenkosi aliqhubeki la bekukhulunywa khona chapter 4 kodwa laba babona ukuthi uJesu uzobuya bese yareverse ebuyele ezulwini nabazalwane bathi-ke kuzoba khona isikhathi sika-7 years sokubusa komphiki Kristu ney'nhlupheko ey'nkulu ezibe zikhona bese njengoba sethi usuku lenkosi it is after that time. So-ke bathi leliya gama elithi usuku lenkosi luchaza into eyahlukile kunalokho ekuhlithwa kwebandla bakhona babona kanjalo. Mina ngibona sengathi usaqhubeka khona la akhuluma khona uPaul. Usuku lwenkosi lwaziwa njengosuku la khona uNkulunkulu eyongenelela emhlabeni ahlulele abonakele abangamfuni uNkulunkulu asindise abalungile. Kuthi sakusonto edala kwakhulunywa kanjalo ngosuku lwenkosi uPaul ulisebenzisa njengetemu elikhuluma ngokubuya kukaJesu ngibona ngathi usaqhubeka nayo indaba. Ingakho vele aqhamuke sethi nje mayelana nezikhathi nemzuzu aniswele ukulotshelwa ngicathi ukhuluma ngazo lezi zinto abezisho uchaza-ke manje ukuthi izokwenzeka nini lezi zinto kodwa-ke asingayibani lezi zinto bazalwane kohle kusho ekuqaleni. Amen. Asibe nesineke omunye nomunye kulezi zinto lezi ngoba kahle suke siphikisana ngokuthi kuzokwenzekani uJesu mayesebuyile. Mayesebuyile kuJesu akekho yogeja. Niyezwa bathanda? Othi siyophinda ezulwini makwenzeka size emhlabeni ngeke ageja yobe khona naye. Othi siyokwehla size emhlabeni uJesu azoqala ukubusa same time kodwa kwenzeka ukuthi siphinde ezulwini ngeke acomplain. Nami ngeke ngicomplain ngileli kama ngicathi siyokwehla size emhlabeni kodwa makwenza kuthiwa siyezulwini ngiyobe ngicelebrate ngijakathula njengethole. Ngakho akusizi izinto esidinga ukuxabana siphikisane ngazo size singezwani lezo zinto ngoba siyobe sesitholwa inkosi ngalelo langa hayi abefundisi. Uyobe sekhona physically yena qobo lwakhe. Ngakho sonke siyobe si-right siyobe si-right singakhathazeki asifundisane sixoxe indlela esibona ngayo sikhombe embhalweni kodwa uma singavumelani singahlala ndawonye. Yazona izinto zokuqwebhana ngazo lezi vele ayibhalelwanga ukuthi kuqwebhane ngazo ubhalele ukuthi kududuzwane ngazo. So-ke ngokuba nina uqobo niyazi ukuthi usuku lwenkosi luza njengesela ebusuku. The point lapho ukuthi isela lifika ungalindele isela. Alitshela ukuthi ngifika ngolesithathu ngabo 11:30 isela. Lifika ungazelele kanjalo nokubuya kukaJesu kuyofika ngosuku olungalindelwe angeke azasitshele. Mabethi ngoSeptember ntontoni ningayikholwa leyo nto. Nawo amavesi. Lufika njengesela usuku lwenkosi. Ngakho ungabodideka ungaboyihlupha makhona ogagula usuku. Niyezwa bathandekayo? Akesidlule nje leyo nto thina ekukhaleni. Mabethumelana emtontoni zakhona kuthiwa kunento ezokwenzeka kanje uzoba mnyama nini uhleke kancane udlule kuleyo nto ungalokho futhi uyispread. Hey nina ngokuwadi izinto. Verse 3 khona kodwa inkinga ekhona la. Uthi verse 3 uma bethi ukuthula nokuhlala kahle khona ukubhujiswa
kuyakubazuma njengemihelo ifikela okhulelweyo kabasoze baphunyuka khona bazoba senkingeni uma uJesu ebuya ilabantu abangakholwa uthi ke bona bayozumeka ngalolu suku noma sonke singalwazi ifika nini kodwa khona oliyofika usuku bebhizi bethi hayi sinokuthula futhi sinenhlala kahle. And by the way amaRoma ayethanda ukukhuluma kanjalo ngombuso wamaRoma ngathi yazi amaRoma ayisizwe esithanda ukunqoba ezinye izizwe ngempi bese eyabusa phezukwazo ayecolonize ayefuna ukwakha i-empire i-Roman Empire. Indlela ayenza ngayo ukuthi abantu bazana njengangawona amasosha bawamukela umbuso wamaRoma babethi mase sifikile thina siyoqeda izimpi lokhu nilwa nina nomakhelwane benu nilwa ngokwama-tribes ungcono nibuswe yithina nonke khona mase nibuswa yithina kuzoba nokuthula futhi sina siletha nenhlalakahle siletha intuthuko mase sinibusa. AmaRoma ayethanda uku-advertise kanjalo uthi uPawule bayobe bekhuluma kanjalo bethi inhlalakahle nokuthula even ngalezo ikhathi uveza umqondo nje ukuthi abantu becabanga ngefuture abantu becabanga ngekusasa bacabanga izinto ukuthi izohamba kahle abantu bonke abantu banjalo. I-United Nations yasebenza ukuze kuphele izimpi bayamediate bayahlanganisa khona kuzoba nokuthula ezweni futhi baletha i-technology baletha intuthuko baya-investa khona impilo yabantu emhlabeni izoba ngcono abantu balindele ikusasa elingcono. Uthi uPawule bayoshaqeka besalindele leyo nto kufika ukubhujiswa phezu kwabo. Kuyakubazuma njengemihelo ifikela okhulelweyo umama engakanothisi ukuthi sesifikile isikhathi sokuthetha ezwe ngemihelo imgwaza ngapha nangapha ukuthi abasoze baphunyuka njengomama mayisifikile imihelo kumele athethe sifikile isikhathi sokuthetha umntwana nabo iyobazuma indaba yokubuya kaJesu nokubhujiswa okuyofika phezu kwabo bengazelele futhi ayikho indlela yokuphunyuka. Nala abantu bayayikhohlisa abantu la ngenxa ukuthi abantu bayakwazi ukuhlanganisa izinto emhlabeni nezimpi mabehlaselwa bayakwazi ukuhlanganisa amasosha bayolwa bayidefende banesithombe sokuthi ayikho into engenzeka abangeke babe namandla okumelana nayo ngeke baphunyuke kodwa kile ma uNkulunkulu esebuya enkazimulweni yendodana yakhe ezoyiphindiselela kubona bonke abantu abangafunanga ukugoba idolo kuyena. Nawuthanda ngibalule futhi nala kubuye ngugejwa lempijana nabanye abazalwane la khona labazalwane abangakholwa ukuthi u-1000 years lo Revelation 20 into ezokwenzekwa ngempela kodwa bayibona njengento esimbolizer isikhathi sebandla. Bakhona abazalwane babona kanjalo bazobona leli gama lithi ukubhujiswa-ke njengegama elichaza ukuqedwa ngabantu abantu abangakholwa bayabulawa bayaqedwa bamaphambi kwesihlalo sobukhosi sokwahlulelwa baphonswa esihogweni finish nabo. Bakhona abazalwane babona kanjalo kodwa futhi bakhona aba-understanda ukubhujiswa ngoba igama elichaza u-destruction leli uma kuthiwa idolobha walidestroya lo wajenerali uma elinqoba akuhleze kuchaza ukuthi wabulala every soul kuyona chaza mhlawumbe wabulala i-army waqeda amasosha elwa wadiliza namabhilidi ahulumeni kwakhona i-destruction enkulu walibhubhisa idolobha. So-ke kungenzeka ukuthi kukhulunywa nje la ukuthi uJesu yobuya anqobe impi yomphiki Kristu anqobe mhlambe neziphathimandla baningi abayofa ngaleli langa kodwa not necessarily ukuthi kuyoba ilanga lokuphela ngabo bonke abantu abangakholwa. Kusangenzeka ukuthi sikhona isikhathi uJesu uzohlala buse besakhona abanye abantu abangakholwa iminyaka eyinkulungwane or isikhathi eside before kufikela bezovukela umbuso baqedwe ngomlilo bese beyahlulelwa ukugcina uNkulunkulu bese edala umhlaba omusha nezulu elisha. Ngenzeka ukuthi nalokho kuyiqiniso la. Amen. Verse 4. Uma laba abangakholwa beyobambeka bengazelele kodwa ngeke kube njalo kulaba abakholwayo. Verse 4. Kepha nina abazalwane anikwe ebumnyameni ukuze lolo suku lunfice ningazelele. Nina nilindele lolo suku niyazi lolo suku
futhi ku-chapter encwadini yakhe yesibili uzobakhumbuza nokuthi khona izinto ayethe izokwenzeka lingakafiki usuku engakenzeki, ekhuluma ngendaba yokwambula komuntu ongenamthetho. So ukuthi nina angeke lunifike usuku ningazelele njengesela. Ubethe kuqaleni liyofika njengesela, uthi kodwa bazalwane ngeke lube njengesela ngoba there's a sense in which usuku asilwazi futhi asinayisho liyofika nini asilindele kahle ukuthi manje uJesu wabuye namhlanje asilindele. Kodwa futhi there's a sense lapho nathina ngesilo njengesela ngoba siyalwazi ukuthi liyeza. Futhi sinanama signs uNkulunkulu athe azokwenzeka before kufika usuku. Ngakho siwabona mase ngempela sengasenza ukuzwatshala ukuthi awunanga uPhikristu nalento yenza ngempela bese usuku lusifica silindele si-ready. Kodwa ke noma ungekho ekuthendeni uMphikristu uzofika kuqala kulungile iyeke leyo. Into kodwa kuyona la ukuthi abazalwane bayobe be-ready for the day. Ngoba verse 5 uthi ngokuba nina nonke ningabantwana bokukhanya nikhe kumnyameni nabantwana bemini nina, okuchaza ukukhanya kuchaza ulwazi, ubumnyama kuchaza ukungazi. Ukukhanya kuchaza ukulunga, ubumnyama kuchaza ububi nokonakala. Nina nabantwana bokwazi nina lulwazi futhi niphila ngokulunga, ngakho ni ready for ukubuya kaJesu. Andingi ukusaba ukubhujiswa kanye nabantu abangakholwa, ngeke inzunywe imihelo. Ayikho imihelo for nina ngenxa yokuthi ni nabantwana bokukhanya nabantwana bemini niphila vele ngendlela elungele nelindele lolu suku lenkosi. Asibona uthi asibo abobusuku noma abobumnyama. Verse 6. Ngakho ke masingalali njengabanye kodwa masiqwashe sithibe. Ngokuba balalayo balala ebusuku nabadakwayo badakwa ebusuku. Qilelani ke bazalwane ukuthi ngempela nibe ready for ukubuya kaJesu. Indlela oba ready ngayo for ukubuya kaJesu akusikhona ukubheka ikhalenda uma kuyinsuku utadisha uDaniel no Revelation no Matthew 24 uzama ukuhlanganisa ukuthi usuku linini bese uyastocka amathina bhontshisi laphana ngoba kuthi doomsday nani. Cha, ukuba ready for ukubuya kaJesu ukuphila njengomntwana wokukhanya nowemini. Abobumnyama benza izinto zokukhohlakala ebusuku, nabantu abadakwayo badakwa ebusuku into eyingcolile bazenze ebusuku. Kuhlwile kubona futhi baphila kanjalo abantu abangakholwa, kodwa thina masiqwashe sithibe. Singaphile ingane ukwenza inyama nasemahlazweni sengathi sebusuku. Akukhona ebusuku kumzalwane noma kusebusuku ngokwelanga, kumzalwane kusemini uphila sengathi uphambi kwamehlo abantu naphambi kwamehlo kaNkulunkulu. Ayikho into okumele ayenze umzalwane eyihlazo okumele ifihlwe ishuthe kweSamuel ivalelwe, kodwa umzalwane uqwashile akalele uphila njengomuntu wemini. Ileyo ndlela ke ifareke ukubuya kaJesu. Mabekhomba bebala insuku ungakhathazeki ubone ngathi khona into oyigejayo. Awugeji lutho uma uhambe ekungcweleni, uphila njengomuntu okholwayo. Kodwa uma ungakholwa yesaba ngoba uzozwa ngemihelo ukuthi isikhathi esifikile liyokuzuma usuku ungazelele futhi awuyuphunyuka kuyoba ilanga lokubhujiswa uma umuntu ongakholwa. Verse 8. Kepha thina esingabemini masithibe. Thiba inkanuko zakho, thiba ama-desires zakho, ungavuma kudonsele konakaleni nasendleleni zokuphila zobumnyama. Sifake isivikelo sesifuba sokukholwa nesothando, isigqoko sibe yithemba lokusindisa. Ukhuluma nge-armor ke manje isivikele ilento into ababegqoka amabe empini. Uyakhuluma ngayo nakwezinye indawo, kodwa la uyisummarize ngalendlela yakho phana uthanda ukusummarize ngayo impilo yokukholwa. Impilo yokukholwa kumele ibe impilo yokukholwa nothando nethemba. 1 Corinthians 13 ukhuluma kanjalo, nakwezinye indawo uyayibala leyo, uyayithanda leyo trilogy yakhe. Thina sabantu abakholwa yizwi kaNkulunkulu, sethembe uNkulunkulu, siphila ngefaith, thina sithemba izinto esingayiboni.
Sabantu la emhlabeni abaphila ngothando, sithanda uNkulunkulu, sithanda abazalwane nabanye abantu. Inkambo yethu nokwenza kwethu icontrolwa uthando. Ngifuna ukusummarize izinto ezizenzayo nesingazenzi. Sabantu bethemba thina. Noma kunzima emhlabeni sibheke ukubuya kaJesu ukuthi izinto isazoba ngcono, kusazoba mnandi, noma singafa siyezulwini futhi sisazovuswa. Ngakho siphila ngethemba. Asidikibali, asibi in despair uma izinto ingahambi kahle. Umzalwane uma umsummarize unjalo, umuntu okholwa nothando nethemba. Ngakho ujwayele ukubiza ngezinto ezihlukile la uthi ukukholwa isivikelo sesifuba babegqoka i-breastplate la ukuze makungena izinkemba zishaye zingangeni emzimbeni. Athi futhi nothando luyileyo nto kuthina, and then i-helmet ile hope esinayo yokubuya kaJesu nokusindiswa kwethu enhluphekweni zonke, ivikela ikhanda nengqondo yethu. Amen. Verse 9. Ngokuba uNkulunkulu kasimiselanga ulaka, kodwa ukuba sizuze ukusindiswa ngeNkosi yethu uJesu Kristu owasifelayo. uNkulunkulu akasimiselanga ulaka. Siyavumelana-ke la kubona wonke lamaviyo amathathu endaba zokubuya kaJesu ukuthi lolu laka okukhulunywa ngalo la ulaka lokubhujiswa esikogweni, ngoba uyabona ukuthi lucontrastwa nokusindiswa ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Even nalabo bakholwa ukuthi uJesu uzobuya kodwa bese kubuyela ezulwini, abuya after 7 years. Ama-leading theologians aleyo view nawo ayavuma ukuthi kukhulunywa ngolaka lokubuya lokubhujiswa esikogweni. uNkulunkulu akasimiselanga lolu laka thina bazalwane. Bakhona abamiselwe ulaka kaNkulunkulu. Abantu abayikholwa-ke lento. Abantu abangakholwa abanawo umqondo wokuthi uNkulunkulu bacasukele, uNkulunkulu ulinde isikhathi sokubahlulela abaphonsa esikogweni. uNkulunkulu uyisitha kubona, uyinkosi elinde ithuba lokubabulala. Uyabayeka nje balokhu izono zabo, mhla zagcwala uNkulunkulu yobathatha, uNkulunkulu bacasukele unolaka maqondana nabo. Abantu abayazi lento, kodwa simele ukushumela simemezele. Umuntu ongakholwa uhlezi phezu kolaka kaNkulunkulu, badidiswa umusa kaNkulunkulu ekutheni izinto ihamba kahle. Uyababusisa ngezinto ezithize okwamanje, mase beyitshela ukuthi uNkulunkulu usesayidini labo. Kukhona ulaka oluzayo kuwona wonke umuntu ongakholelwe izono, kodwa wena uxolele izono awumisele.